Ukuthi nifike la yingoba lo mshado uzophuma kolunye uhlelo okuthiwa i-Forever Mine oluzovela ku-television okuwuhlelo olusha oluyovela ku-SABC 3 emva kokuba sebeqedile ukushutha bazoshutha imishado ewu-13. Lo mshado ungeminye yemishado ezoshuthwa. Nawo-ke bekubalulekile kimi ukuthi senze lento yethu yesintu ngoba khona ekushutheni lokhu kuzophinde kuqhudelwane abantu benikwa ithuba lokuthi bavote ukuthi ngowuphi umshado abawubona ukuthi ubuseqopheleni nasezingeni eliphezulu. Mina-ke nabantwana sinqume ukuthi okwethu sikwenze kwehluke bese kuqinisa lapha esintwini ngoba bazokwenza kwasemehholo bonke okufanayo. Manje ukufika kwenu bafowethu ngithi mina sengiwinile. Umuntu nje akabonge in advance, abonge kungakamenyezelwa ama-results ngoba phela akagodlwa ama-results. Enye insizwa yalokhu ade ngiphathele uhlelo izolo yake yamiswa ngokuthi ichazile ukuthi ama-results ayagodlwa ashintshwe lapho okhozini. Ngakho-ke ngithi angibonge bantu bakababa, futhi lokhu enikwenzile, hayi kube ngiseduze wasembumbulu, hayi nami ngabe ngiyazwela impela. Manje inkinga kuleli lakithi, kodwa siyawuzama nathi ngeke sihlangane ngoba inhle lento eniyenzayo, ngeke-ke ngande kakhulu. Ayi akukhokhanga mali ukuthi nifike la, yingakho xoxe nomntwana ukuthi sikhiphe inkunzi yokuthi nje nihlatshelwe nidle ebhekene nje nani nawo amabutho endawo, kodwa ebhekene nje ngqo nani ukuthi nisukule embumbulu indlela engibonga ngayo ukuthi ngikhiphe inkomo nidle, ngoba uma ningayishiyi ngokwenu nizobona ukuthi anikakayideli, kuyomele niyophinde ngikhiphene nakho ukudla engithi ngiyakwethula phambi kwenu ukuthi nidle nehlise nganazi iphuzo. Ngiyathemba ukuthi angifinyezanga isandla ekupheni, uma ngifinyazile induna yonke ngithatha laba bendawo bese ngibuyisa ngoba ningijabulise kakhulu enhliziyweni yami. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, noma senihamba masingasabonana, ngiyacela ukuthi nihambe nenkosi nisho nangenelanga ukuthi awu nake nabo umfana wazi le entabeni zasenjingini. Ngiyanithanda. Siyabona bafana babili. Awusini ibutho, awusini induna. Umsebenzi wethu uma kunokuhle sibe umsebenzi wethu lo wesayibobhedlela akukhona khona ubuhle noma ngabe kephi ngoba sesafika kuleli zinga, hayi ngoba size ngoba ukuthi mhlambe uma kunokuhle ngicabanga ukuthi sisebenze kakhulu kulolu hlelo lethu, so siselokhu siqhubeke njalo. Ngithi asibonge nathi bafowethu amabutho siqhamuka le impatho siphathiwe, kuyasho ukuthi besifike ensizweni eyithandayo enzeni eyithandayo nezaziyo. Kuyajabulisa ukufika ensizweni. Ezaziyinsizwa ngoba iyazi ukuthi yini efanele kanje, ngoba kwezinye iy'ndawo sike sifike sithi sineme, sigcine sihambe singabonanga ngisho ngoba usuke sesikhohliwe. Yabona, mese befaka amasudu abamnyama nobhothayo omhlophe, bese besikhohliwe ukuthi konje khona abantu engeke ngathi abangivakashele. Sesihambile. Ofona sesingaseka bafoti, kodwa nihambe kanjani? Yabo, siyabonga kakhulu. Ngempela iqiniso, ngokwesikhathi sekuzoba ukubamba lana, noma ngaba sisabonananga bese sikhathile yiloko okunye. Kunesicelo lapha.